Amen. Into yokuqala leyo idinga ngofika phakathi kwethu ilento ethi mazi umoya ongcwele ukuthi ubani. Amen. Because uma ikhona nje lizohamba lidinga ukumamukela umoya ongcwele. Umoya ongcwele ubani? Bese kusho ukuthi umoya ongcwele uNkulunkulu. Lezo bazalwane, in the beginning Holy Spirit was. Lokho uzoselekelela bandla kaJesu ukuthi ngalesikhathi izinto iguquka ziningi sekuthiwa umoya ongcwele said umoya ongcwele did this umoya ongcwele bese wena uba nento original engakuwe. Kezwakala bazalwane ethi nje kodwa anganomoya ongcwele uNkulunkulu. Yabo uma uke wamazi kanjalo usuke uzokwazi ukuthi yazi njengoba uNkulunkulu akakwazi ukwenza kanjalo. Yabo njengoba uNkulunkulu bengeke esho kanjalo. Yabo njengoba uNkulunkulu ngeke athi asikhanyise ikhandlela. Uyasizwa izinto ezisimple njengalezo. Nje uNkulunkulu, God cannot refer me to a candle. Akakwazi umuntu ukumrefera etsheni. Yabonga ukuthi manje sekuye bese yathi hamba etsheni. Uyayizwa leyo nto etshani. Uma mkele ube nayo lento eqonde umoya ongcwele uNkulunkulu yezo bazalwane. Ukuze ke nganoma yini oyizwa ukuthi umoya ongcwele ushiya. Iyakubona kodwa manje kade sichaza uNkulunkulu sizothandaza. Wazi ukuthi hayi no, God will not do that. uNkulunkulu ngeke akwenze lokho yezo bazalwane. Akadingi lutho akasizwa ngezandla zabantu. Amen. Hallelujah. Ukuthathu number 3 iTestament lakhe noma kungaba ngathi uyaqala ukufika emhlabeni kodwa bazalwane uyiTestament loNkulunkulu lesithathu lezo bazalwane. Khona uGod the Father wasebenza, khona uGod the Son uJesu weza wenza umsebenzi wakhe, then kwasekuza uNkulunkulu kaNkulunkulu uNkulunkulu umoya ongcwele. Lento engikutshela mina ngikunika izokusiza kulesi sikhathi esikuzo ngoba sisemhleni lapho ephumile umoya abadukisayo. Amen. Manje uma bekufika nje unento ejenerate kodwa umoya ongcwele uNkulunkulu uyawubona nje nawe nemimoya iyoyibalekela nje uyibonishelaza nje ithi uyakwazi ukushalaza imoto eshilonga nje ibambile bese kuba ukuthi ngazindela ndisikhashana ukubona ukuthi ayazi into ekhulumayo mayimoto yazi indaba yakho bese iyayihambela. Ngithatha lokho umuntu esedabule endodeni emathuleni lithi iBhayibheli ayisifasiwe kaningi kodwa wathi uJesu mema ephethe umoya ongcwele uNkulunkulu amadimoni ashesha ayishokolo athi ke lona uyindodana kaNkulunkulu phezulu konke Jesu unamandla okusihlupha. Kezwakala bazalwane ngoba nje bakuthola ndabangcwelisa umoya ongcwele namukweliswa amandla kahle kahle bakushola amandla kusiwa amandla nje kodwa amandla uNkulunkulu. Amen. Ngizoyidweba lento engisho namhlanje nje ngicela ukudweba bazalwane. Hallelujah. So ngiyababingelela baba, thank you for being led by the Spirit of God ukuthi lize kule ndawo. This is a big movement. This is an end time revival. Lento yasesiyoni njalo bazalwane la yayibizwe khona nje washo njalo imvuselelo enkulu yokugcina. Uphinde washo ngomnikazi wawo last year 2023 washo kanjalo wathi ke ascend and speak and declare imvuselelo enkulu yokugcina. Amen. Let's move to the city. Prepare into entabeni esesiyoni edala but land akusiyena. We're gonna go to Pietermaritzburg. Nikhona bazalwane sisho njalo ukuthi umhlaba siyawumemeza Pietermaritzburg. We coming free head to come kuManani nje siyeza asiphethe into siphethe igas likaJesu kuba lithi izwi lenkosi uma kuthiwa end time thina sizwe into ethi banqoba ngegas leyo ayisuka madoda manje sinyaka sisamandla ukulibona igas makade kuhlatha inkomo lasemthelweni ndishi bese niba ngathi awusuka madoda bese kuba ngathi liyasetha lenzani ingathi liyasetha ungathi liyashuka uyabona setha nje lithi bese kufika umuntu athatha induku noma athatha isikhulu athi ukugoqoza akukhumbuza ukuthi wena uyigaswe. Glory to Jesus. Manje ngawo manje bazane sizodabula ngawo uNkulunkulu wayesholo banqoba ngegazi leuma nangezwi lokufakazi. Ngicabanga ukuthi njengoba silasi ngofakazi bafowethu ikhona uNkulunkulu ayenze empilweni yethu noma ngathiwa incane kanjani ibambe kahle leyo nto ngoba yiyo ezokudlulisa okuyothi ngathi uJesu
bazalwane Mike izosuka esandleni sikaFaith. Amen. Izosuka nje uFaith uyozathandaza nje badezile abuya vala thandaze. Amen. Ngiyakulelo office lelo angibonga igama lika Jesu. Akulungeje ibandla lonke lika Kristu Jesu namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu. Ngiyadlula nje mhlawumbe ke ngicela uvele ngikhulume nje uba ngithunyiwe. Amen. Ngicabanga ukuthi into enza ngize nebhodi ukuthi ibhodi liyasizana bazalwane lenze ungakhulumi kakhulu. Ibhodi liyakulimita ukuthi umuntu uvele uyibhale bonke abantu bayibona. Manje nami ngenze ungayishumayeli ngoba ngifuna ukuyembula ngichaze. Ngicela ungiboleke iBhayibheli. Oliphethe nje ungiboleke iBhayibheli lakho. NgineBhayibheli elisha bazalwane nginalo bekuthi ngiliphethe manje sengibheka lapha esikhomeni angisakuthola. I've got a new Bible many years ago. It was in 2010. It was in 2000 yebo. It was in 2010. Ngathenga iBhayibheli. It wasn't my Bible but it was my son's Bible. Ngangithengela uBishop iBhayibheli ngo-2010 engishiya emhlabeni eya kuNkulunkulu wakhe ombizayo. Mangisasele mina ezweni. Ngiyakhumbula umshado ngithi nje bathi siya recap. Ngiyakhumbula uworld no government mina ngivela lapho bazalwane. Amen. Amhlanga uBishop efaka divorce ehamba efaka incwadi esahlukaniso ngamthengela iBhayibheli because uhamba ezolihamba ngangalwazi. So uma ngalwazi loluhambo asengiyazi kodwa into ukuthi lihanjwa ngeBhayibheli. Ngamthengela iBhayibheli asengimnika lona. Ngahlala nalo ke phambi kaNkulunkulu ngakhuluma kakhulu. Mhlawumbe into enibone yiyo kanjena nje bazalwane I believe ukuthi leyanto uneBhayibheli elinye vele engafanele abantu. Ngalibona lishintsha phambi kwami, ngalibona liguquka phambi kwami. Alibona iBhayibheli lishintsha. Amen. Ngicabanga ukuthi ingakhe nje makuziwa entweni zeBhayibheli. I don't think ukuthi baningi abantu abafana naye makuziwa entweni zeBhayibheli. Ngalithenga iBhayibheli bazalwane ngase ngiyakhuluma noNkulunkulu. Ngase ngimnika lona. Ngicabanga ukuthi kulo kwakukhona izinyembezi zami eziningi. Ngangazi ke mamshabalala ukuthi uyangibona. He was very young. Ngangise-Washburn mission lapho engangihlala khona ngalesa sikhathi. He was 6 years at the time. Alithenga le Bible ngahlala nalo kwakusebusuku. Sengibuzwa ke engikhumbuza engixoxela manje. Ukuthi wangibona uthi ke ngangikade ngishilo ngathi uma uyeza Friday uvela emsebenzini eNewcastle uzophathela igift. Asho njalo ngiphathela igift ngiyeza. He didn't know ukuthi ingane was excited ukuthi izothola something. My film mom is carrying the book. Ngicabanga ukuthi manje ukuthi ngilikhohliwe bazalwane bekla lele engithi mina ngilikhohle mamshabalala elami mina ngilithengelwe uye kulonyaka manje. Ngilithengelwe uye angathi bekwenziwa ukuthi bengakaza acabanga ukuphi igift eBhayibheli but wasengithengile iBhayibheli. Linencwadi yakhona ke echaza ukuthi I remember many years ago you bought me a book. Uthi ke this book wathi this book lizongithwala. This book has got everything that you need in life. Angibhale kanjalo akubhaliweke kakhulu la move lama page abhenga ngibhalele konke lokho. This book is going to carry you. This book will see you through. If you live according to the book, you will never go wrong. Ngeke uduke mawulandele lencwadi. Ngisho ngisho ivesi lencwadi yomthetho ayingasuki. Ngozindla ngayo mina obusuku. Ngase ngiyalithola iBhayibheli. Angazi ke ngicabanga ukuthi izinto zami zihamba nesikhathi esithile. Amen. This book is a mystery on its own. iBhayibheli bazali mystery. Noma libhalwe ngesizulu noma libhalwe ngesingisi noma sibhalwe ngesihebheru noma liyimystery lezo bazalwane. Imystery konje ngesizulu liyimfihlakalo. Noma ukufunda ulizwe kodwa lifihlakele lezo bazalwane. So why ngikhuluma ngendaba kaBishop ngamhlanga ilanda uNkulunkulu ngizomnika lona wayemncane kakhulu sisijule. He was young ngangazi ukuthi uzolifunda kanjani. So kwabiza ukuthi ngiascende to the highest place. Ngiyolilanda iBhayibheli. Ngingamniki ibhuku. Kwabiza ukuthi ngiyolilanda iBhayibheli uNkulunkulu. Ngase ngibuya nalo selivela kuNkulunkulu ngase ngimnika lona. That is why uma lifundo uyal understand.
ilizwayo uma lifunda liyakhuluma nawe uyayakufakazeke atshela yena neBhayibheli bayaxoxa lezo bazalwane. So uNkulunkulu ke kulesi sikhathi mhlawumbe namhla unguthi into enjalo, you have done it, ubonile kuyasebenza, usuyalazi mhlawumbe namangeni la eqaleni ngisho kanjalo. So uthi ke banika abantu bami iBhayibheli kulesi sikhathi. Kezwakala bazalwane, banikeze iBhayibheli. Angizumthengela amaBhayibheli kodwa ngicela ukuba unidwebele iBhayibheli. iBhayibheli bazalwane liyimfihlakalo. Amen. So the why I'm standing today madisi uthi ke uNkulunkulu umhlaba uyayaluza kakhulu ebandleni nesiphithiphithi esikhulu. Usethi ke kimi, I called you for the time like this. Siphi isikhathi uNkulunkulu ngangikubizele ke ngakugcobela lesi sikhathi mhlawumbe ushumayelile kwezinye ikhali, but I called you for the time like this. Amen. Bayakhumbula kade baqala mhlawumbe ungilandela ukuthi nganginento engangiyisho ngake ngihleze ngisho ukuthi mina uNkulunkulu wathi uma seqedile ukwenza konke wasethi lokho engikunike khona kuliqiniso engeyujika. Mina uNkulunkulu ngiyalifunga, ngiyazifunga kulo. Wayesethi ke ngicabanga ukuthi engangibenzela i-demonstration ngathi washaya into ethi bang. Nekhumbula bazalwane, ngicabanga ukuthi abazali base-Enhako fanele bayikhumbula lento. Ngathi washaya njengejaji maliqeda ukukhipha isigwebo, then wathatha into washaya ngezwa a loud bang, yathi bang, do not debate. Wathi nje lokho engitshela ukusho ngoba kunjalo ungadebate, ungangeni ma-debate. Mawuhlangana ne-debate ungayifaki i-input, kodwa uma izohamba the debate yokuza ukuthi kuyadebate uvele uphume lapho. Wathi ngenzela ukuthi wathi lento engokunika ngiqinisile. Iqiniseka ngalendlela kethi mina uma ngifika nalo ngiliphilile ngofike sihlale ngithi hlala ngihlala uNkulunkulu. uNkulunkulu akanawo umahluleli kodwa mina ngikhona. Amen. Akekho ngamahluleli uNkulunkulu kodwa mina bazalwane njani ngikhona. Ngicela ke ungilalele ngomoya nezo bazalwane. Angifuni ukuyivutha lento. Ngikhona. Uzozwa uma sengiqedile ukuthi nawe ukhona, ungazicabanga ukuthi faith. But kunendlela okufanele ube ngayo. uNkulunkulu uyakwazi ukumahlulela ngezwi lakhe. Ushilo mathi when you stand on God's word, uNkulunkulu uhlangana, the word of God is a common ground. La uhlangana, mawufuna nje ukuhlangana noNkulunkulu bese umthetho wena uthe mina wathi ngenza ukuthi mina sengikwenzile ukuthi wena wayengakwenzi ukuthi uyayizwa ke leyo nto. You can judge God for not doing his word. Kodwa uma wena usulenzile luthi iBhayibheli ikhalise taxis ikhalise nyama kodwa zikhalise kamoya lezo bazalwane namandla okubhidlisa inqaba lasathane nakho bese lithi ke la ukulalela kwethu sekuphelelisiwe sinamandla ke nathi ukujezisa konke kunjani ukungalaleli yezwakala bazalwane. Bayafuneka abafundi beBhayibheli njalo iverse Stefane malisho kanje bese usheshe uyakhumbula siqedele so ongiyalazi ngibona uma wena usufuli obedient to the word. Uyezwa ukuthi uqala kwazi uNkulunkulu uma usufuli obedient uthi umadisela last time uthi khona okuwosa ngithi yabona okuwosi ke iyigebenge esenza leli bafitha izwi mayibona ukuthi ayile ngengikwazi wayijumpa ngenza ngendlela ngengikwazi uzophuma. Amen. Alibonga ikhaya avele ngiwe nje bazalwane athi ke kulele limsutha lelizwa inyama yakhe uma kahle niyezwa bantwana alenze futhi athi ngimine ngirooted ezwini lenkosi bese kuba khona lele engavumelani naye manje ngasavumelana uyajaba niyezwa bazalwane uyakwazi ukulenza. So onjalo you cannot subject God to judgment uma umzalwane onjalo. Izwi likaNkulunkulu ukwazi ukumbiza kulo when you are 100% obedient, fully obedient. Nikhona bazalwane uma usulalele ngokuphelele bese uyakwazi ukubuya uthi uNkulunkulu wena ukuthi inizwe lento esiyithandazile masikala ilento ethi angiqualify kodwa lokhu ngisondela ngithi egameni lika Jesu angithi yabona bese kuba khona into ekubasengila ingenze ngingaqualify bese kuba nezwi ekufanele ngilizwe bese ngithi ngiyakholwa yini sengicela ukuqasha Jesu Yesu bazalwane bese ngiya ngokuya leyo nto obedience ngoba khona izinto esasingeke sikwazi ukuzilalela sizenze uma kungeJesu. Manje bisho ukuthi singene kuJesu bese siyakwazi ukuqualify yeso ngala bazalwane. So uyakwazi ukusubjecta God to judgment uma ngabe nawe usulilalele ngokuphelele. Ngiphendula
uNkulunkulu akasilaleli noma eshila ezwini lakhe masithi sithi uNkulunkulu uyajika kulo kuyezwakala bazalwane bese kuba ukuthi ngizophendulela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unamandla okulenza lonke kodwa inkinga ithina singafuni ukulalela kuyezwakala bazalwane amen. So uma ngabe kukhona izongalilaleli bazalwane awuzi uNkulunkulu isikolo you come in repentance ngezokala bazalwane lokho engindlela khona ubasic amen ngiyenza ukuthi masengidobela ngizovela ngidobele nje lapha bazalwane bese ngiyehla bese siyathandaza kodwa izobe ixoxela nje konke amen anibonge igama lika Jesu uNkulunkulu wazi ukumahlulela ngani uNkulunkulu ukhuluma ilanguage yani uNkulunkulu akakhuluma isiGreek uNkulunkulu akakhuluma isiJuda uNkulunkulu akakhuluma isiHebheru nezibazalwane ngiqinisile nje ungizwe kahle kusengiqalile ngiyakhuluma uNkulunkulu akakhuluma iAfrikaans uNkulunkulu akakhuluma English uNkulunkulu ukhuluma isilizwi language of God you wanna know which language God speaks uNkulunkulu ukhuluma isilizwi ngoba first thing leyo bazalwane isekelo phike lento ithi kule verse esilokusihamba nalezi zinsuku bayokhuleka kanjani abangakholwayo bayokhola kanjani abangezwayo bayozwa kanjani abangashunyayezwayo bayoshumayela kanjani abangathulwayo so sihambelana sina leyo nto last time kale sihlangana entabeni kwase kuthiwa othunyiweyo okufanele akhulume amen so ke uNkulunkulu bazana ungimise kuleyo ndawo yezo bazalwane ukuthi kahle kahle uthi the mess esiyibona ebandleni lika Jesu ukuthi kusukume abantu abangathunwanga base beyashumayela ngezo bazalwane. This explains many doctrines we have ngoba ukube besithunywe uNkulunkulu oyedwa so besizoba nedoctrine eyodwa bengeke kwenzeka then ukuba amaningi kwawo ahlakazeke ukukhombisa bona ukuthi phakathi kwethu khona abathunyiwe phakathi kwethu khona abangathunwanga right amen. So ke ngisaqala ukuyendlalela ke lento ngithi mina othunyiweyo bazalwane umehluko ngayo ngoba kunezinto bazalwane we need to even choose the people you follow. Ngicela ukukhulumela uNkulunkulu bazalwane ngasayidina umuntu nezo nami njengofaith ngiyacela nami ukuyinikela ningishiye bazalwane uma nibona ngiphambuka ezweni lenkosi hamba ngempela ukuphephisa ukuphila kwakho. Don't compromise because of love. Noma ngithanda kanti ungishiya ngempela usho ukuthi yabona uma ngifake manje hayi akasale noma bengimuzwa angisamuzwa manje ngiyasinikela nabazali kuqala mina kuqala ngiyezwakala bazalwane uma nje sengiqala ngikhulumisa neziphambene nezwi kaNkulunkulu kuqala mina kuqala niyezwa bazalwane nihambe ngempela ngithi ngibisa inkonzo ngivele ngifice iy'tulo zi-empty ngekho umuntu ngiyobona usekufanele ngiyoyifuna inkosi kukhona la ngiphambana ngoba uma nilokhu nisilandela kanti sesidukile usungilandela ngoba ngithatha niyasibulala thina. You are destroying us because we will not see the reason to repent. Siyawukhutha nomhlangano ezulwini la kade ukhulunywa khona asowa la angazi ngenza kanjani wonke umuntu ayelaphana niyasibulala uma nithi si right noma nisibona si wrong ngoba nisikwisha ithuba lokuphenduka kanti uma ningilahla ninginika ithuba lokuthi sekwenze njani uNkulunkulu bese ngifika ethi ngiyayazi umsebenzi yakho kade unje athi kodwa faith ulahlile uthando lokuqala hawu bengaboni niyasho bazalwane ukuze masinihola sinise kuye mina iyothi intenda ngifuna ukulandela umuntu nakhona ngangithatha ngangilandela ubizo lwenza ngangilandela ngike ngathi bangikhuluma nomamlweni ngathi yo I'm going home whether ngihamba ngedwa niyasho bazalwane ngathi noma ngasekho umuntu I'm going home ngoba indlela ekhanya futhi ngifuna ukuya ekhaya ukuthi ngiyezulwini angiboni abantu abangilandelayo noma bangasabe nje bathi ngiyakhona niyezwa bazalwane so ukuthi ngiyakhona angikusho ngenkani ukuthi nje hayi ngihambe ngibheke indlela zami ngiyabizwa ukuthi ngifike ngihlale phambi ukuthi imina nawe baba sahlulelana awuniki i-judgment i-pre-judgment ngingakafiki kwi-final yini wrong hami pre-judgment before final judgment ngoba leyo nto iyaboneka kwi-pre-judgment kusenethuba lokuphendula ulungise
selekelele nathi esimathe simlekelele imphefumulo yethu nani selekelele Yesu bazalwane niyobe nisize manivele nje le holo mnenze libe empty nithi hayi mhlawumbe bekuyiweather iphinde ifike emsayini iphinde libe empty nenyanga hayi sekufuneka ukuthi ngiyoyihlole Yesu bazalwane amen othunyiweyo ke bazalwane wenze njalo angiyiqalele le ndaba yami othunyiwe bazalwane uba nemessage ayithunyiweyo othunyiwe uba i-specialist sentethile uba i-specialist kulento ayithunyiwe. Allow me Church of Jesus Christ to tell you nami ngiveza uba ngu-specialist mhlawumbe abantu bebecabanga ukuthi le nto uyisho nge-pride mawuthi mina-ke I'm a specialist of faith emhlabeni odokotela bahlukene neso bazalwane khona ama-GP bese kuba khona labo kuthiwa yini ama-specialist then i-specialist umuntu ospecialize kwi-field ethile lezo udokotela khona ospecialize kuthiwa i-gynecologist specialize ngeyibeletha ngithi mawuphethwe i-brain angasibani angeke uye kwi-gyne ngoba ayazi lutho nge-brain. The mistake that the church has done thina bafundisi yilena ethi basalele ngithe ngiyi-specialist ngiyi-gynecologist ngispecialize ngeyibeletho ngafuna ukuyosiza abantu be-brain ngafuna ukuba yi-psychologist ngingakufundelanga. This is the disaster we have in the church. I-psychologist iya-gynecologize. You see what's going to happen? Uzonikeza abantu into edrain ingqondo yababa ngoba basithi isibeletho siyaklina akline asakline ngisho into yayenziwa uNkulunkulu because akasika ngithi sikhuluma i-heaven language. I-psychologist basala umuntu uNkulunkulu uyamnikeza umuntu i-gift umemthuma to transform the minds of the people. Yebo yizwi kodwa uyaqashwa lo oqashwayo ezulwini to hamba oshumaye into uyogugula ingqondo zabantu usenze sibe sisha isimo sengqondo yakhe ngithani nezwini ayenziwe isiguqulu isimo angithi ayiguqula ingqondo yabona isimo sasibentsha uthi noma ngushilo angithi kufanele kube njalo mina ngishilo as God but nginama specialist engiwaqashile aspecialize ngaleyo nto. Not everyone can do it. We can all preach but not everyone can preach a sermon that transforms the mind. Akusiwo wonke umuntu ongakwazi ukukunika umqondo omusha ngezokala basalwane but everyone is preaching. It's not wrong to preach. Ngithi mina igayina yabona ama-gynecologist bazalwane baphethe amabala kanti i-gynecologist into ongahlali kuyo udokotela oya kuyo uma isibeletho sinenkinga uma sesilungisile saba right you've got nothing to do. Ungabona kanye empilweni yakho umbona una 27 ufe una 8 ungaphindanga wakubona. Manje badisela sinenkinga ukuthi ama-gynecologist iwona anamabala. Igayina into ethi fanele ngifike kuwe babushabalala ngifike kuwe ikhona into uNkulunkulu ayikhuluma wathi bheka uzokhulela uzalo ngenye inyanga athi kuyakuthi ngalezo insuku bese uyakhulela uzalo ngithembisa into ethile nethile niyanizwa bazalwane kusho ukuthi uNkulunkulu uyivalela leyo nto in your spiritual womb. Ufaka into esibelethweni sakho sakamoya kuyakuthi ngalezo insuku wena shabalala ube yinto ethile nansi into engiyoyenza ngawe Yesu bazalwane angithi uyimemezela namhlanje kodwa ukuyikhuluma kusasa bese kuba ukuthi ngenxa ukuthi sisohambweni lokukhona usathanda ngalesikhathi ethi uNkulunkulu bheka uzokhulela uzalo nawe uYesu
miscarriage. Abese awuhambele kuya khona ufike ungilungisela isibeletho. Bese kumese ikhulelwe lento bese uyigadi nga-aborted. Hlala ngokumqubuza lo muntu okhulelweyo. Ngalesikhathi ushumayela phezu komuntu uqubuza ingane. Ingane iba naleyo mentality ethi ngiyaqubuza umntwana ngithi abantu bayazoma. Ingane ihlala ithi ingaguli ngena iyesibhedlela ingane iyoyibheka ihleli kahle right. Ayikho ni virus esiyibona efuna uku-attack lo mntwana. Bese uma kwake kwaba ne-miscarriage agade u-gynecologist abuze athi kodwa wa-miscarriage na how many months? Athi lona yayi-3 months. Igane besithi igade ukuthi u-3 months we-pregnancy yakho sanibonani. U-3 months kubani bese kufike eduze isikwenzela ama-check-up amaningi. Ithi kulo 3 months ngicishe ngibone every second day ngoba kunento ethi ngiyazi ukuthi lento izohlasela ngalesi sikhathi. Sanibonani. Ngiyazi izohlasela ngalesi sikhathi. Hallelujah. Wena ucabanga ukuthi ku-expensive lokhu uyobona every day kanti ugade miscarriage. Bese lento ejwayele ukufika every 3 months mayithi iyafika ifithi igane nemini. If you're not gonna get it your way this time. Akusikwenzela ngendlela yakho. Hallelujah. Bese lento ade ikhule izifike kwi-point of birth. Mayifike kuzalweni ayibelethe ingane. Mayisiphumile ingane, the gynecologist has got nothing to do with you anymore. Into ezoyigada ingane yakho usubelethile. Yazokhala bazalwane. I-gynecologist into especially bese iziba umbelethisi ngezwe bazalwane. Sometimes ayimthatha no chance sister Thando ukuthi ithi belethiswa yi-midwife. Ithi no, you have to come to my center. Wozobelethiswa ngoba ngigade noma yini ezokwenzeka. Angeke nginikeze izandla zababelethisi angiyazi so-strike nini ngoba njengegayina ubu-professional bam ubonakala kahle when I present with the baby. And say kudala miscarrying kanjani. Wemadonsela this time uthole a specialist. So bengeke isafa. Akunikeze igaranti ugane. Nangempela bese uyibona. Bese uthi nje kwafika i-gynecologist. Ngabeletha kwigane. Igane iyakugcotshelwa lokho. A spiritual gynecologist iyakugcotshelwa lokho. Ikuthunyelwe. Niyayizwa le nto ethi oshumayela fanele kube othunyiwe. Ngoba ngalesikhathi ethunyiwe uyabuza usuke nikezwe yonke ipackage. Unikezwe yonke imandate niyezwa bazalwane. Hayi ukuthi ufundele nayo. Useyakwazi kezwe bazalwane. Kanjalo ne-psychologist, the spiritual psychologist. I-spiritual psychologist bazalwane sifika umuntu ikungeke ukuthinte inyanga. Kezwe bazalwane aphothula waphuma nenyongo edamini. Emfundela wathi ngahlala phansi kokolwandle, ngahlala phansi komfula, ngahlala isikhathi esingaka ngaphothula, ngaphuma nenyongo ngiyibambela ihlezi la emahlobo ami. Athane bese kufika i-psychologist. Ifike ishumayeliso. Athi mebeka lokho athi ukuthi i-psychologist iba nevesi, iba nezwi for every word lo azolisho. Kezokhala bazalwane. Mayethi mina ngahamba ngaphuma nenyongo mina. Ngaphuma ngeke ngitshela ukuthi indaba yedlozi alikho. Ngiyatshela ngahlala phansi komfula ngababiza bangakithi bangithwala bangigcina ngihlezi phakathi kwenyongo ngihlezi esibeni. Manje usho kanjani ukuthi angeke? Bese uyamchazela ukuthi i-drug inyongo endala uhlelo nosathane. Vele mawuze ukuzothwasa
sibathathu yimi uMamlondo Bishop safika abantu ababili komunye umuzi ubaba khona noma makhona bathwasi hayi indaba okudlala mina ngisho imputana ingakho umuzwa makhuluma ngendlela ungangitshela ngemputane mina lento ethwasa ku Facebook evele utshela umuntu ku Facebook inyanga ku Facebook uthi faka uhlalo omhlophe khipha amande faka obiyelo khipha ngikhuluma imputane leyo nto mina ngikhuluma ngabantu okuthiwa lisaphothene liganene safika kulezo ndaba sibancanyana nje sibathatha kwasho ukuthi kufika ama-psychologist wathi wena mama ngayiyeka lento ngafa ngathi ngekufe ngathi ngishaya Jesus ngathi awuyisama wathi ngiyofa ngathi ngiyopha ngathi ngiyakusufe wachaza ngafika kule nto ngula kwakunje ngathi wageja ngomuntu washo ngale psychologist eyayizotshela ukuthi ukhona uJesu hayi babekhona abathandaza kwasho ukuthi i-psychologist bazalwane itrainiwe ithunyiwe thina siyakwazi ukushisa into obye ngomntu namhlanje umzalwane bakhona sashisa izinto sashisa izinto kokhishwa into into eyayenzeka lapha bamhlabana lo wayibona vele nje akusinombantu vele ongenza leyo fanele kube nawe kube ukuthi uthwase kude enkulunkuluwini ngoba ngeke uyosuka isigodlo sikaSathane uyimfeketho ngiyakutshela nisibhakabhaka sashintsha sibe blukhuma lesi zinto ayishazilwa ubona ukuthi imibono akushiyona into ebambela kushintsho kwasikuthi sithole ncwadi endala hamba kuyena wafa lapho uyayifi psychology uyezwa ke ukuthi kulezi insuku ushoda ama-psychological teachers that is why kukhona abantu bafike evangelini bekhona impilo yakhe kasayiyeke akekho umuntu one-full revelation ukuthi kahlahle yini ihlozi angifuni kungena kukho in-details ngoba ngisini ukuzokushumayela ukuthi ngishini ingakho ngithi obaba balunge nje Nkosi yami ngiyobatshela ukuze uspecialize la umele lapha ehlosini usichazele ngawani but kufuneka ama-psychologist i-psychologist umuntu okwazi ukususa umuntu empilweni kade eyiphila niyezwa basanwana uma disofakazi wathi khona intombazane ethi yayidayisa umzimba from the age of 12 at the age of 27 yasindiswa uyabona ukuthi busy psychologist niyezwa basanwana evangelists are the psychologists abantu kufanele bagotshwe ngizokugoba abantu mina emhlabeni yazi noma engamathiwa eseliwele phezulu kwathu ngabanye wayeseyabapha lesi zinto ileyo process umvangeli is a psychologist umuntu owazi ukufika isifembe zakethiwa sinokusala ndibathiwa sina-12 dayisa ngomzimba at 27 siyiyeke i-prostitution ngoba kudala i-psychologist somebody who's anointed to transform the mind akufika uphileke impilo ishintshe impilo yakho uzwe nje ngalesikhathi ekhuluma ngithi i-psychology isuke ithi xoxa uxoxa kwenzakalani ngalesikhathi ukhuluma ngantoni iyakuchanela manje khona lokho ixoxa wabe seyangishaya wathi uma ngishaya wasengenza ukuthi wena ucabanga ukuthi uxoxa indaba kanti i-psychologist ixoxa into zakho maniceda kulo mhlangano uyayibona inkinga athi unayo le nkinga isingasekho isikuthehluye yathatha kulahlaleni siyabadinga ohlwini lahlaleni amen bayadingeka ohlwini lahlaleni uhlwini lahlaleni ake bazalwane akaphuci impela elilodwa niyezwa fanele akuphuce yonke lento ayilahleleni abasekunike zentsha fumana ukushiyeswa ivangeli eliphelele bazalwane because uJesu uyayo akasini ukuzolanda 50% salvation uzolanda 100% ungabusafuma bekhona umuntu okuthetha uyazama noma ungaphelele uNkulunkulu inkinga i-rapture doesn't choose i-rapture programmed already kade yaprogram ithi landa 100% or nothing landa abaphelele yimani ngabapheleleyo i-rapture zanilanda abaphelele ingakho abanye bengangizwanga ngonyaka othini ngathi mina yazi ngiyathandaza ngiyakubingelela baba umlotho egameni likaJesu ndoda kaNkulunkulu siyakubingelela siyabonga kakhulu amen siya-acknowledge abanye bafundisi besesiba-acknowledge sengiyababona bazali lapha emuva siyabonga bazali nabo basikuleni kuleli hall uyena bazalwane u-intervened singasitshela ovumile ukuthi kuzokhulunywa le mfihlakalo enkulu kangaka ebisitshalenjwe ngaleya ndlela amen
Haleluya. Konje kade nguphi? Oh, uhlwiba zalana uhlwila hlale kufanele ulahle yonke into. Niyazi bazalwane. Ungavumi ukushunyayeza into ethu uyazama, uzame kuze kuphele u7 years uzama. Especially kulesi sikhathi. Uyazi nje kukhona umuntu othi kufanele ibandla kulezi insuku bakumadonsela libo khoneliyo kuphela. Lithi sibizile sitshele konke ekufanele sikwenze ukuze siphelele. Sesikwenzile sikwazi kodwa sesicela usitshele konke ukuze sibe njani bazalwane siphelele. Amen. Ngoba ongaphelele bazalwane is going nowhere. Ngithi ke mina khona unyaka engasho ngawo ngaba ukuthi engangishumayela kwaba besho ukuthi lo mama lo nezinto eziningi. Ngathi uyazi ukuthi bazalwane lesi sikhathi mina namanje ngisancelela. Mina ngiyancelela ukuthi nigule. Ningayilindi right because anikho ready. Ngoba ugula yazi mawuke wagula wathinteka. Ukuthinteka mawukhona ukusondeza enkosini. Bese ngalesikhathi usondela bese uNkosi izonozama ini kanti usuthola ithuba lokuyihlanza bese uhamba no faith laba bakwazi ukusondela ama-apartheid abese yasondela ama-apartheid. Uma ehlele eduze kwakhe apartheid itshela ithi u1 no2 no3 uNkulunkulu ayambulela i-apartheid ukuthi kushodana ngalo muntu. Niyezwa bazalwane i-apartheid ilungise kahle ilungise bese iphosa. Uma kunjalo sinekhathi sohlangana phambili ngoba siyazi ngabalele ukuthi kuzokwenzakalani. Makhala impilo nabo bazovuka. Manje asesaba ukulahlekelwa yibo ngale ndlela ngoba siyazi sohlangana ekuseni. Kunokuthi sigonane sonke sithandaza ukuthi akaphila kanti uqhubeke esonweni. Eventually sizomluza. Psychologist. Amen. Othunywe bazalwane yes mandate. Nami ke ngicela ukushumayela ngimi ukudwebalento ngimlanga nimkhona ku specialist field engizelwe kuso. Se faith niyazwa bazalwane. Mhlawumbe ke kade ngisho lento kodwa sengicela ukuyichaza namhlanje. Imfishane ke kakhulu. Usheshe ngisuke la. Ngicabanga ukuthi uMadisela seyeza azothandaza. Amen. Into ekhulunywa uNkulunkulu bazalwane ukuthi ibandla linje kugeje mhlawumbe bengizobhala kanje ngicela ukuyibhala khona ukuthi uyikhuluma. Into ithi ufuna ukubhala Sunday school khona ngizobona bazalwane kodwa khona igama lesi sesikhulu. It's in for the transcendence. Amen. Transcendence. Abantu bathi transition. Igama elijwayelekile. Lona ngesizulu lithi uguquko. Kuyazwakala bazalwane. Kodwa ngizocela ukuchaza lokhu uguquko nezizwe ukuthi ujule. Amen. No, Mom Lord, no Bishop 7 uzwile. Hallelujah. Ngakho ukuthi bayobuya la next time masihlangana. Noma mhlawumbe sizozama bazali kuyiphusha la ku YouTube. Ngiyacabanga ukuthi ngizozama ukuthi emva kwalokho njengoba ngithi ngiqede ngizozama ukwenza ama video, ama recording. Sisichaze kahle lezi bazalwane. Kodwa kufanele nazi iba umhlaba bazalwane. Lento ye transcendence ithi ke the great transition. I-transition i-change over noma i-cross over ababekhona kwi-convention yalast year ngo-October. Mhlawumbe ke ngiwumuntu bazalwane ofrithwayo niyezwa umoya. Ngiyithi because abese vele ngifrithwa bese ngivele ngishinto. Kungesiko ukuthi nje ngishinto nje angimemezi njengabanye. Ngamemeza ngicabanga ukuthi ibe i-backing sound yamanye ama-poster ethu. Ethi cross over church. Cross over church, I'm waiting for you. Cross over wenani kunendawo basana kwakwelwa kuyo niyakhumbula ababekhona ngaba
ngibatshela ngathi ngangikade ngibone makufanele kuwele when you have to transcend cross over ngabona ngikhathela phakathi nendawo ama-plate omhlaba engqula phakathi nendawo ngikhumbula ngibazalwane njalo. Then I had to pray about that. Ngalesi sikhathi ke I'm sure ukini kwakungakayilungeli indlela yendokhakhayiweni yezo basibona. Why was that going to happen? But ngalesi sikhathi ngithi cross over yayisivele lento yokunqamula isiyenza ke yezo basibona. Kodwa kuukuthi ke noma injalo ngithi mina ke nina welani. Every time usathane mama udla ezwa into ethi cross over usathane uyaqhaqhazela usukezwa lento ethi transcend yesu basibona ukukrossa over yakhumbula noJesu mayithi kubafundi bakhe asuwelele ngaphesheya uyakhumbula le nto yenza lapha yami yonke into yenza lapha njengoba lithi iBhayibheli is a mystery limfihlo lidinga ukunterpreta yesu basibona bayazi ke engashumayela owelile ngaleza ikhathi ngangiphethe iBhayibheli ngivule laba zilwana into ethi the new covenant angivulele page emhlabeni khona bazalwane ngiyabona iBhayibheli ngiyabona le page this black page akithi kuphela iTestament elidala la then sekhona leli bakufanele iqala iTestament elisha lithi the new covenant the new testament usho ukuthi iTestament elidala then this is a new one. Leli page elikuleli lithi prophet bazalwane yabona page ngokufuna ngakufuna. Well, why do you think they wasted? Because if I can remember, I'm inspired by the Spirit of God. Yes, bazalwane. Jobulibona likule kanje kukhona into exoxwayo la. Yes, bazalwane. La kuleli page blank on the kwakusho ukuthi ukhona izinto ebezingapha ezingeke zisawelela ngempela ngabe. Samsana sonke. Ikhona izinto zawe old covenant ezingeke ziwelele ngapha. Esasiyigcina la kwakusho ukuphela kweTestament likaJehova uqala iTestament likaJesu ngezokala bazalwane uma ukhuluma nge-old covenant ukhuluma ngeTestament likaJehova ngezokala lapho ukhuluma nge-new covenant new testament ukhuluma ngeTestament likaKristu siyahambisana bazalwane ngoba uqala lapho mawuzofunda iBhayibheli amen ukuze kungabi imfihlo then la eTestament likaJehova mhlawumbe ngichaza bazalwane ukuthi indaba kunezinto ofake abathi ayisenziwe. iTestament likaJehova linephasika likaJehova. iTestament likaKristu linephasika likaKristu. Amen. Siyamsana bazalwane. uJehova wamisa iTestament lakhe wamisa iphasika lakhe. Uma emisa ngenze ukuchazela umuntu because I'm not in a debate ngizoyikhuluma lento ngisho kume ngiyabele ngiqhubekele because mina uyabona bangihlangane nawe ngo2020 nango2021 mina ayibhulwanga manje lento uma wahlangana nami mkhulu wathi wena mina nginoNkulunkulu ngaleso sikhathi ngasengivele ngiyazi leyo nto akusi revelation entsha nezo bazalwane ukuthi sengizothi mina sengizwa ngoba wena awuvumelani nabasethi hayi mhlawumbe nami usathanda ngangiphambanisela ngayibukela lapha engamukela khona iBhayibheli lento ukuthi uPaul ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho amen wayengekho uPaul enziwe iTestament but uPaul wakwamukela kuphi enkosini ekwanga boldly wazwama against ophetho what no Peter ngiyezwa ngihambela but constantly ngizamukele kuye lokhu ngikwamukele kuye ngingamphikisi ivangeli selifikile nakuma-Greek akusina amaJuda kuphela nama-Greek avumelekile nabezizwe sebevumelekile angithi uJesu walishiya ekushumayela kubaJuda lezo bazalwane uze ukuthi bafuna ingayi eSamariya angithi kodwa uma uphethe selamukela enkosini uthi uPeter uthi uPaul we have to go to Samaria we have to go to the other nations kwesinye isizwe lezo bazalwane uKristo wabo bonke uyalizwa siyamsana bazalwane so sengisho ukuthi if you saw me back then wathi uNkulunkulu enzinto empilweni yakhe I thank God bazalwane ukuthi abantu abakuleli abaningi abantu engihlangane nabo kwakhona into uNkulunkulu ayenzayo uvele akathandi akathwaye ukungihlanganisa nomuntu bese kuba ukuthi ayikho into ayenzayo kulowo muntu
uphawu lobupostoli bamkuye noma ngeke ubupostoli kwabanye abantu emhlabeni wonke kodwa uNkulunkulu unetendence yokuthi uma efuna ngibe ubupostoli kuwe mfundisi usho wenza into eba uphawu kuwe wedwa lobupostoli bami kuwe ngezwakala bazalwane mina ngihlase ngitshela umama mina vele ngithanda ukulandela umuntu uNkulunkulu angashona ukuthi obuye ngami angijabulele ngiyazi usuke sazohlupha vele usuke sazoba ngumsindo usuke sazobuya a debate abe nezinto angijabulele nje bazalwane uyakwenza noma ngifika nje empilweni yomuntu uNkulunkulu wenza into amen noma singahlukana ngalelo langa kodwa masihlangana ngisonyohla ngathi yazi ngelanga elithile endaweni ethile wesho kanje wakhuluma kanje uNkulunkulu wenza into enje empilweni yakho amen ingakho ngithi manje ngizoyibeka mase bathwele abapostoli nezipawuza akulandelwa ama-followers amen ngilandelwa ofakazi ngiyakuthanda ukulandelwa ofakazi bakaKristu abathi siwabonile amandla akhe simbonile uJesu empilweni yami ngimbone kimi noma kungasesiya kufake wakushumayeza but kuloyo wakushumayeza ivani uthi wena kwafika ubaba usibamba noshumayela ivani ngase ngiyambona uNkulunkulu enza umehluko empilweni yakho so nginobufakazi and then you become the true witness kaJesu amen so laba zalani kukhona iTestament likaJehova and lalifanele ukugcinwa kuze kube sekugcineni ngezwakala bazalwane yini labathuka babekupela kukhona iphasika njalo iTestament likaJehova linani linemkhosi yakhe ngezwakala iphasika likaJehova makufika uKristu uthi ke a man who transcended indoda yathathwa yasiwa phezulu ithi I know of a man who was caught up to heaven. I know of a man who was caught up to God. Athi ngiyamazi umuntu ethathathelwe ezulwini. Ngiyamazi umuntu enkulunkulu, ngiyamazi umuntu esezulu. Athi ngagcina ngingazi noma loyo njalo wayesenyameni noma wayekumoya ngoba manje in both cases lo muntu akekho utranscend. Yes, wala bazalwane. Siyahambisana masinyane. So lento bazalwane yephasika likaKristu iyiqiniso uJehova walenze lakhe wayese angithi iphasika kwakusindisa abantu bakhe ngezwa it was about salvation khona salvation la khona salvation le kwakuyiphasika kaJehova esindisa abantu bakhe uIsrael khona bazalwane la kukhona iphasika likaKristu naye esindisa abantu bakhe uNkulunkulu esekwenzile uthi kubantu bakhe lokhu kwenze njalo ukuba njani ukuthi yena njalo ngalesi sikhathi anokwenza ukuba njani nimkhumbula ngithi uthi nganikhipha remembrance nala uJesu ulontshelakhe uthi ke nami lami iphasika lokumsindisa kwami nami anokwenza njalo lo nikuze njani nimkhumbule Jehovah's Passover was annually Jesus Passover, Christ Passover is every day. Ngicela uyifana leyo chapter ngoba ngisile ngayo. Ngizama ukutshela ukuthi khona izinto ezingapha ezingaweleli ngapha. Amen. Hey Jesus. Sezwana bazalwane. Amen. Khona ingakho otranscend uPaul Paul uthi nelethi iphasika ngoKristu. Sekuhlatshile. Le nto ethi dlanini inyama yami. Ngifuna ukuchaza lento ethi iBhayibheli ke liyimystery bafundisi ngoba ngicela ningibambeni kahlekela vele lento nje ngingayishumayela. Uma uJesu angisho ulizwe madisi kuba kuleyanga. Uma uJesu ezokhuluma wayethatha iidentity ethile. Lonke izibosolo lethu zekafaith awutshela. Lonke izwi alikhuluma wayethatha iidentity uthi uBishop Ingqeni wayethatha ingxenye ethile uNkulunkulu bese yasukuma likhuluma ngezwakala bazalwane siyahambisana bangcwele so ngalesikhathi ethi lithi iBhayibheli wathatha isinkwa wasihlephula wayesethi lokhu dlanini kumzimba lokhu igazi lakho wayethwele wathatha identity babukhoza he was talking to them as the Lamb of God. It wasn't just Jesus, but that was the Lamb of God talking emhlabeni. Guess what? Angithi kwelika Jehova kwakuhlatshwa iwundlu. So the Lamb of God lalithi mina ngiliwundlu
nansi inyama eyadliwa uIsrayeli eGibhithe mesuphuma yamsindisa lelo kudla abahlaba ngiyilo mina. So as the Lamb of God ngithi mina dlanikeleni nanti igazi abalibhekana eyinsikeni mina njengelembu ngininika lelo gazi ukuze libheke empilweni zenu. Asabheke manje kuma-doorpost ngoba ama-doorpost ahlupha ngokuthi kusho ukuthi ubungekho ekhaya kufika isimo kahle kade uzofa kanti akubhekwa yinsikeni zenhliziyo yethu noma se-Shoprite sihamba nalo liyakhuluma phakathi kwethu noma ngaphansi kombhede ngihamba nalo bake baboshwa nalo Apostle Paul bafanana manje kwasho ukuthi libhekiwe bahamba nalo liyakhuluma phakathi kwabo liyamemezela ukufa nokuvuka. Behind the veil kukhona iBhayibheli lakhona. Wayebashaya uphawu emphefumulweni yabo ukuze imphefumulo yabo isinde. Lelo gazi lalibhekwa emphefumulweni wabo. Yingakho ke kuthiwa lelo gazi lelo lokufafaza lelo gazi liyakhuluma. Niyezwa bazalwane? Mathina-ke nina nilibuyise ukuthi aliyokhuluma once a year. You are missing out. Uthi yingakho ibandla labo uSathane libhushe waliqeda usibhubhisile bazalwane ngembu uhlala bashiya amakhanda usibuthenga amakhanda salala phansi asinawo amandla. You know why? Because for us to celebrate Passover we wait for a year. Ufakazi la ulifika unjani ubhaqabulwa. Why do just celebrate it every day? Because every day lizokwenza lento elayenza nalo yasuka ngonyaka. Kodwa manje sengifuna lenze leyo nto every day. Ngakhaza ukuthi sizathu yini uNkulunkulu wabona imistake ayenza. Mina ngiyadwala ngifumele kusho njalo. uNkulunkulu akalenza iphutha yazo. Alikho iphutha likusuma kade wena usho kanjalo ume kanjalo futhi ngoba mina ngithunyiwe. uNkulunkulu wayibona imistake ayenza babuzethu. Ngokusho uAdam noEva yedwa ensimini. Even for a day ezohlangana nabebusuku. Mayefika kufika kumoshakele. Manje ngalesikhathi kuno wait I don't want to give Satan a chance. Yokuthi sihlangane ebusuku masifane sihlangane nakusasa ntambama awuseke. Usenqobile somehow. But njengoba asilidle libe phansi limemese kusho noma ngiyahamba noma ngilele noma ngivukile noma liyakhuluma nje lithi ungangeni hlula. Passover noma ngathiwa yini amadimoni hodwa kalosho bathunywa yimkhofu yini amaphathi yinyama lokhu kukhuluma nje lapha lithi nje yedlula. Makade lisho an hour ago hour elilandela lithi yedlula futhi noma ngathiwa kufika kwenye wakudlulisa in the next 3 hours lisakhuluma. God was trying to correct that. So we have done a New Testament and Jehovah was compared to the Testament of Christ. We ask why socialism. I'm still going to break the politics. Ginanati uNkulunkulu kusiza ukudonsela emandleni nalento esikhulu. Uhlala kula mandla every day. Imapha amandla wakhetha ngoba irevelation ungenawo ukhetha amandla. Amen bazalwane. Uyabona amandla esiwazo masiya phasikeni bazalwane kanye ngonyaka. La mandla afanele besiwazwa every day. Awethu usuku nosuku. Amen. Every day, every hour. Fanele uhambe nalabantu abathiwa bamnqoba ngegazi lomuntu nangezwi lobufakazi. Kahle kahle lawo mandla fanele uwa experience every day. Ngiyazwakala newezwa ama-psychologist. Athi sikunkulu isimo sengiwasibenje. Mina ngicela ungangifaki laba bama-debate niyazwa. Angeke ngiyayibona le nto iya-trend peace kakhulu. Angikho lapho mina ngithi 2009 and 10 when 2009 when ngithunywa ngayinikezwa abantu bayisho njalo wathi imwenake kuwe every day Passover, every day is Passover to you. Fana nesabatha bazalwane sisizoyichaza lemkhosi uNkulunkulu esiphumusi. Amen. Kodwa isabatha la kwi-Old Testament kwi-Testament kaJehova nesabatha la kwi-New Testament alifani. Uyisaba asikusho akusile likaNkulunkulu Yesu yisabatha likaJehova lele ngapha yisabatha likaKristu.
wozani nginiphumuze. Usethe encwadini yamaHebheru masesa ukuthi sinesithembiso sokungena ekuphumuleni bese singangeni njengalabo abangangenanga noma babemisele ukuthi ngenxa ukuthi abakholwanga. Kuthiwa into abayigeja kwathi sekushunyelwe kuye kakhulu Israyeli akangakholwa wangabe sangena ekuphumuleni. Wayeseyamfungela uNkulunkulu wathi abasewungena ekuphumuleni kwabo. Wathi basilahlile isivumelwano sami nami uNkulunkulu mina uNkulunkulu angisasinakile. Wayesethi ngiyafunga usuku okuthiwa namuhla usezwakala ngathi kodwa kumsilalele wonke umuntu okholwayo ukuthi angene ekuphumuleni ngokukholwa. Ngoba manje if you observe these things ngokwe-covenant kaNkulunkulu kaJehova, you are missing out on our benefits under the New Testament. You are missing out on the glory. Ugethi inkazimulo yeTestament elisha. Hayi ngoba ungamkhona uKristu niyazi bazalwane. Impumuzo uNkulunkulu ufuna ukusinika yona every day thina silinde isonto. Nayo le-covenant iyafungelwa lithi iBhayibheli kumaHebrews ufunde chapter 4 ufunde nje ujwayele ukufunda iBhayibheli. Lithi iBhayibheli bathi noma benesethembiso kodwa ngenxa ungakholwa kwabo abangangeni base bayafuna ukuthi abasewungena. Because iSabbath is a day of rest, impumuzo niyazi bazalwane. Ngoba nakho akusikho ukusonta uSabbath. Akusikho ukusontela ukuphumula. So uNkulunkulu wabuka umphefumulo womuntu ungenayo impumuzo. Ungakutholi ukuphumula waseletha uKristu ukuze abantu bathole impumuzo. Phefumulo wabo uphunyuzwe. Iyodwa nje lokuphumula akusikho ukuobserve usuku. Ukuobserve uKristu nezwi lakhe. Bese ugcina isivumelwano sikaNkulunkulu. Bese uthola impumuzo. Akusikho impumuzo yokuphumula kwenyama kuphumuzo inyama. Athi umuntu sengiretire sengiphumulile. Athi umuntu uNkulunkulu sengakhela imizi. Senginemisi sengineyimoto sekuphumuleni sengiseSabbath. That's not Sabbath. Impumuzo is when your soul finds rest in Him. Ngabe uthi noma ngathiwa siyakuyela la enyameni kodwa kube nendawo ethi ezweni yolibasizi kodwa kimi yoba nokuthula ngiyawuza umphefumulo uphumule. Yebo inyama yakho ubuhlungu konke kuyenzeka ngiyabona kodwa I have rest. Do you have a place of rest? Can you transcend to the place of rest? Ngoba namhlanje usuku sizothandazela ukuthi uNkulunkulu sithabathele kuwe sasila elivangeli meniyeza kade ngikhumbuza nje uMongcwele malusithi it was 2019 sasila sixhume simisitendela ngaphandle kwesikole 2019. It was in 2019 waseyakhuluma uNkulunkulu eprofeti isikhathi sesizabuza lo 5 years esiphuma kuwo. Wathi umuntu uzogcina isambulo sakhe nezwe zasebala. Wasethi ke mkhulu ngiyakukhumbula ukukhona. Wathi i-problem is nilibandle lingaphothulile. Kanti nizobhekana nezikhathi ezifuna abantu abaphothulile. USathane uthumela izinto zakhe eziphothulile. Ama-agents akhe aphothulile. Thina silibandle lingaphothulanga. Bakhona bayikhumbula leyo nto bephothula. Kwasekuthiwa the sevenfold spirit of God. Ake ngidlule kancane ngicela ukuthi breaking ungibambele lento yeSabbath. Lapha abazana enkonzweni ngilasengathi sihlangana. Ngicela ukuyichaza ukuthi abazana besihlanganela beNewcastle bayizwile bona. Ngalena langa ngabuza abazalwane ngathi ukhona noma ngitshela phakathi kwenu ukuthi uhlangane noMongcwele. Do you remember when you have an encounter with Holy Spirit? Uyazi kwenza ngalena langa babushabana bayingekho akekho noyedwa waphakamisayo. Yasiyakhathazeka baba umlotho inhliziyo yami. Khathazeka umoya wami. Kwenzakaleni kushuthi bonke labantu phosa hamba kanjani kanti masingasazi ukuthi uMongcwele sinalo. But akekho umuntu ophakamisa isandla sakhe. I was worried. Abanaye uNkulunkulu noma bekho shona noma basi noma mhlawumbe basala abantu. Uyazi ukuthi masesihleli wanginika impendulo. Wathi don't worry my daughter. Inkinga ukuthi bekungewena kade ubabuza. Bekuyimina bengizize umoya ongcwele uyena obebephumpiti. Wasethi akaphakamisa isandla ukuthi uphelele.
uthi ke njengoba ubona ngaphakamisa imini benze bangaphakamisa akekho bengaphakamisa uma kunalizile ekupheleleni kwami ngoba noma umuntu angathi naye kodwa akaphelele wathi my daughter wathi kuyoba kanje wathi there was a preview of the judgment ukuthi njengoba sihamba sithi siphelele naye uMongcwele wathi umuntu wangaphakathi wasemaphakadeni uyazi ukuthi akaphelele kuye wasithi ngenxa ukuthi bengasile nje uMongcwele kodwa ngithathe ukuphelela kwami ngaze ngathi 740 wathi ngithathe ukuphelela kuNkulunkulu baba ngase ngiyabuza ukuthi ukhona yena ongakwazi ukunamathela uthi ngime njengomagnet ngabiza imali ayangabi mikhe kwazi ukusondela uma ngiyu740 wathi kodwa uyazi ukuthi ukube bengize ku340 ngiu-spirit of knowledge wathi bebezosondela bonke ngoba bonke bayangazi wathi ubuzoyibona isandla siyaphezulu wathi ngoba angithi khona abaprofeti abathi uNkulunkulu uyakhuluma we know who God is through umoya ongcwele wase but uma sengima ngiphelele akubanga khona noyedwa okwazi ukubathela wayesithi kimi ke tell them ukuthi there was a sign ethi no one who thinks is ready for rapture ngoba uma kufanele akuhluthe njengemali bekufanele size kuye ngale yandlela uyobe phezulu asikuhamba physical so hamba ngalo umoya uyoma ephelele uNkulunkulu nezo bazalwane abese ngokuthi le mali efanele isuke yona phansi ize kuye ifike inamathele kuye ngomoya ithinto bekukhona eshoda umuntu wangaphakathi wasemaphakadeni owasuka uNkulunkulu ethi ngakakumbi ngakwazi uyazi ukuthi uyashona ngiyacela wena musukuba nekani khona intumela yakhe yashumayelwa kwenye convention sise full gospel eyokuqala ngasifika lapha efull gospel ku2019 yes kwathiwa ukukhona umuntu okhala ukuthi ngiyacela ungangibulali mina ungangibulali mina umuntu wakho owuwe baba mthelezi umbili wena uyinyama nomoya manje inyama iyathala ukubhosta imoverpowele iziyenze ngathi phela kanti lo ngaphakathi uyalila uthi mina ngiyekufeni wena nje ucela ukuthi kurandi mina ngihlangatshezwa ijudgment ebuhlungu wena uthokozi mina kodwa njengoba siyasondela mina ngiyabuza ubuhlungu bami athi ungangibulali amen bengedlula bazalwane kuleyo nto so isabatha bazalwana singena ngokukholwa kezokani esabatheni kaNkulunkulu singena ngani bazalwane so uthi umsilalele wonke umuntu ukuba angene ekuphumuleni kwenkosi aphumule emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu uyalizwa iTestament kaJehova likaKristu lihlukaniswa ivesi bazalwane hayi faith shiya lokho engayixoxela lokho ngoba sengiyekile ukuxoxa lokho engakuzo ukuxoxela mina ngithi asixoxele isiBhayibheli Holy Bible plus the Holy Spirit amen usethi ke ngimisile kusuka kuthiwa today angithi futhi usuka kuthiwa yinamuhla uthi mntwana usuka kuthiwa yinamuhla uthi ke ngimisile usuka kuthiwa yinamuhla athi uma nilizwa izwi lami lingayenzi likhuni inhliziyo yenu so ithi ke lento kufanele uyoyizwa ngesonto kahle kahle kufanele uyizwe every day mina ngisacela ukunilahla ngeqala basakwami mhlawumbe nami phakathi nama ngiphumuntu olibelizwe kaNkulunkulu inke besingahlala uzobili lizoba inkinga nama seliphethe lokho libheke ngake liphela iyicala bazane lento ethi esikolweni uya every day nasemsebenzini uya every day kodwa uNkulunkulu umbone efanele ukuthi uyoxoxa kanye ngokufinca that's how small and unimportant your God is ileyanto yama-masters you serve the world you can give the world into 100% you can give government 100% but you cannot give God 100% ngokomthetho fundisa ushobo fanele ngabe nabazalwane benu uNkulunkulu anethembe ngabo nihlangana every day noma ngathiwa ninaso isambulo esisha niyakhuleka usuku
nosuku. Ukubona ku-important to go to church on Sunday, let it be important to go to church every day. Amen. Ngenxa bazana abafundisi nabo baze bayiyela lezi nkonzo ngoba nina vele niphitha apha ngesonto kuphela. Maybe umthandazo phakathi nevi wena ubhizi ukhathele uphuma emsebenzini. Utshela uNkulunkulu okufanele uyezwini lakhe ukuthi ukhathele ngeke uze kodwa umlungu umtshela ukuthi ukhathele. Because that's how little and unimportant our God is. Ukhathele wena kodwa ukhathele unjani? Kusasa kuseni mawungena u5 emsebenzini u5 uzokukhona. Mawungena u6 ngo6 uzokukloka. Ongena u7 ngo7 ingane yesikole kusasa. Esikolweni mayingena u8 igibela ibus transport hamba ngo6 inthatha kuze ayivuki ngo6 itransport ithatha esangweni ngo6 ngo6 uma1 usuke seyigezile ushade kahle no world no government ekusebenza kahle uyelwa. Mina ngakana sikhala kodwa khona indoda sesizwini ekhaya. Kodwa lesithi sophetha kuyo. Uthi izwi ikhaya lapho sophumula khona kodwa usebenzeli. Isabathali leyo nto bazana kumkhonza uNkulunkulu faithfully every day. Kulungile noma ngathiwa siyanga uhlangana. Do you have time for God? On a daily basis uyalenza isonto ekamereni lakho. Usenzele lakho isonto phela. This is my time sengimsevele kuNkulunkulu omunye umuntu ngala ngabachazela nabantu ngathi mina bazalwane engikhona ngangenza ngisasebenza babisithi. I will go to work ngiyosebenza ka transport from 7:30 to 4. Mangiphuma ngo4 ngithi ngiyophuma ngesangithi this is now our time mangcwele sengiza kuwe ngixoxa checka in emsebenzini la ngiqhashwe khona ke manje. Sengize kuwe ngifike ngingenele ekamereni lami ngangihlala emqashweni ngemhlawumbe befuna ngisebenza. Hlala nedwa vele nakuleyo ndlu. Ungekho umuntu ongiphazamisana. Nongibingelela ngigcina ukukhuluma nomuntu ngo4 ngikuphuma hey divine yanto. Ngigcina ukukhuluma nje nomuntu ohamba ophefumulayo ngo4 phuma emsebenzini nalabo engihlangana nabo ethi mangena kule yakhe angiphinde ngikhulume nabo ngikhuluma nje nomuntu usobala. Koze kube kusasa ekseni umuntu ngiyombona ngo7 sengifike emsebenzini. Bese ngisho ukuthi weNkulunkulu sengimseve kahle uWord. Ngiseva kahle uGovernment. Sengicela ukuzosubmit kuwe manje. I'm here to serve you. Yimi lo khuluma nawe. Uthini kimi ubulinde ukuthi ngishwe imana namhlanje. Ibithi namhlanje. Imagine ke upakisha kuze kube isonto ukuthola seku7 okunye usakuzwa okunye vele noma ungakuzwa ngeke usakwazi ukwenza mhlawumbe ngolesithathu khona umuntu okufanele magasela uyomthandazela ubezokutshela ubuzile kwasho ukuthi you are not available wafa lo muntu usuzomkhonza ngesonto usulokhu udansa ichorus ingakho ngathi siyaphambana silibela ukudonsa amathomboyi ngoba umoya uyasaba ukudipha. You know ukuthi into yenza iworshiping abusaba khona babukhoza usathana ucima umoya. Uyazi uma kungathula kube nale worship ecwilisanayo yila sizoyibona khona sophobela noNkulunkulu umuntu ayibuka ndawo. Manje akafuni ukuthi asidanse sithi 30 minutes siphumele sihambe akukho wrong dance kodwa ayibalance into yokukhonza. Ayibalance basaba. It's not wrong to dance in the presence of the Lord. I balance into. Yabona into engitshelayo iyaswelisa nezo basabani. Oh angisho. God said to me, sibhekene nesinye isikhathi namanje njengoba ngangishilo ngo2020. Sibhekene nesinye isikhathi. Lesi sikhathi sizokwenza usibiza ukuthi kwehliswe a psychological help from heaven. Kwathiwa angime ngikhulume kanje. Nezo bazalwane. As I speak mina umoya ongcwele wenza umsebenzi ongaphezulu kwalo ngokukhuluma nezo bazalwane. Kodwa uNkulunkulu umprocessa over. Ngoba sibhekene nesikhathi okungeke kusurvive umuntu. Amen. Akekho umuntu ozosurvive. Sizosurvive ngokuphila nokuphefumula. When ungayibona usaphila uphefumula uthi hayi ngisurvive kanti spiritually you died. I-transcendence bazalwane ukudabula ngokuphefumulo umuntu edabula ehambe edabula. Amen. Ngizoyenza nje example ibe fast ibe quick sonke sobeka phansi amapeni siphume sihambe sekhaya athi umuntu usengiyayazi transcendence now I know what happened. Amen. Uyazi nje le iBhayibheli lelo liphethe limnama testament amathathu nezo bazalwane. Khona iTestament likaJehova, khona iTestament likaKristu, likaJesu,
bese kuba khona iTestament likaMongcwele la. Uma ubuka incwadi ezenzo masekusebenzisa iTestament likaMongcwele. iTestament likaMongcwele ngivumeleni ke kakhulu madise ngithi umuntu osebenze ngalo kakhulu uPaul. Kezwakala bazalwane. Umpostoli weTestament sithule izinto ngiyazi. Kodwa ivumela ingqondo nezo bazalwane siyayiwelisa. Ngoba umuntu ozosurvive umuntu okwazi ukuwela above izinto eziqhamukayo. Uma kungekho into oyizwile ngeke ukwazi ukusurvive. Asizukulwa physical kodwa sizolwa psychological. Ngoba impela usathana nayo babomlotho usidefeatela sinqothwe engqondweni yezo bazalwane. Ukusibhithe kule game yokucabanga. Wacabanga ngaphezulu kwethu wanika abantu bakho ukucabanga okungaphezulu sahlala phansi. Kodwa manje we are coming to transcend. Yezo bazalwane. We are transcending above. Sizokwenza into that we are crossing over. Ngokucabanga ngoba ukucabanga kudala ukuzwa nezo bazalwane. Ingqondo yakhe istable ngokwento yaziyo. Amen. Nikhona bazalwane. Siyahambisana. Amen. So ngifuna ukuzothi bazalwane umpostoli weTestament likaMoya oNgcwele when Holy Spirit was 100% God. When uMoya oNgcwele ayefike 100% in a man, it's Apostle Paul. Yingakho engaqoqwa ngabantu. uNkulunkulu ezela yena igqobelele nezo bazalwane. Yingakho futhi umpostoli Paul eshumana izinto oPeter nababake bathi ukuthi ayilento ukushumana izinto ezinkulu. Angithi sikuzwile lokho last time. Shumana izinto ezinkulu engaqondakala ifundisa izinto esingayiqondi because yena wa transcend to another level nezo bazalwane. Wa transcendela to ilevel ephezulu. Yingakho ubuzwana noma introduce iphasika likaJesu ngathi uPaul engahlaba iphasika bazalwane. Wayeyobe ethi uthi uPaul ngakho kubele enkosini lokho ukuthi ngalokho busuku inkosi eyakhashela ngabo wayengekho ngithi ubani noma umuntu elisaleyo nto bazalwane. Ukhona nomfundisa uPaul. So ubani uthisha wakhe? Utheni uJesu mayezu ngongcwele? Uthe uyofika anenzeni? Ubani uthisha waqhashwa bazwini uzofundisa imali. So uPaul yamuza ukuthi akasahlangana naye emfundisa ezumuntu nezo bazalwane. Kodwa uhlangana naye esemfundisa 100% nezo bazalwane. Yingakho uPaul kuyena ushumane kakhulu ngomuntu uze athi bese transcendile laphayana madise uthi ke it is no longer I akusemina ophilayo. Usho ukuthi uPaul kodwa uthi senguKristu ophila kimi nezo bazalwane. Nezo bazalwane yingakho uPaul Paul zakuchasa labafundi fanele bafunda kahle iBhayibheli. Kukhuluma into de transcending ngoba you can only preach according to the level of your transcendence. You can only teach according to the level of your transcendence. You can only evangelize according to the level of your transcendence. You can only be a prophet according to the level of your transcendence. Angeke kwenze uprofete ngokwelevel engaphezulu kokuguqulwa kwakho. Yeso bazalwane. Akwazi ukuthi unganyukelanga endaweni ethile bese uthola uprofete. Yingakho uzwa ofake bekhulumise yena ufake ufika kanjani lapha ngoba azwanga kuthiwa ubenyamalele angibanyamalele lo mamlodi kuthiwa mhlawumbe akekho umamfeke uhambile mhlawumbe angisho ukuthi akufast ngoba ningizwe kahle Nkosi yami bakithi ningizwe kahle ningakhiphi into kaNkulunkulu angibanyamaleli mhlawumbe for 10 days kuthiwe abangithola babe ngincinga lezo bazalwane. Nithi ngihleli nabo sihleli sixoxa mina bayazi nithi ngihleli nabo ngixoxa nje nibe nje nithi kusakhulile nibe ngifaka into kubethi benasi ukuthi ngiphazamisa ingqondo yindaba ngitranscendile ngaya kwenye indawo mangisathi ngiyaxoxa ngahluthela kuleyo ndawo ngafika ngaxoxela ukuthi ngabuya masinyane ngabaxoxela nje angizange ngiye ku-fasting bengasho ukuthi sengiyathandaza nezo badalwane. I-prophecy ikwi-level ye-transcendence. Manje what God is saying mfake uthi inkinga ibandla lento esibhekene nayo kukhona abapostoli. They are apostles but abatranscendana to the level. Kukhona abaprofeti abangatranscendile yezo bazalwane. Some have failed transcendence uzokutshela ukuthi failwa kanjani. Kukhona othisha bafundisa ngokwelevel ethile. Sometimes akusikho ukuthi abafundisi kona kodwa kukhona into ebekufanele sifundisane njengoba uJesu kuye. Ngithanda ngixoxela umnumzane
ngithi mina uyazi ukuthi njengoba kade niye ePhasikeni sengithi mina kuye ngiyibukile imovie yale Phasika bazalwane. No, yazi sometimes ngingasizwa ngathi siyakhuluma mina kade ngisho mina into enjalo mina bazalwane I am the intercessor of the church. Mina ekamereni yami ngisuke mhlawumbe izono zami zincane. Ngisuke ngihlala ukuthandaza ibandla because izinto engiyibona angi-celebrate ngazo lezo bazalwane. Mhlawumbe mina nginganiswa ngiyikhuluma nangiyikhuza. It's not like I'm bragging. Ngiba naked uma ngibona leyo nto ngithi my Nkosi. Hawukela uNkulunkulu. Awukhumusha njengo-Abraham enxusela igobora 12 zokuba. Nesodom abese uNkulunkulu usho masingathola ba-50 athamba bacinga into bese ugcina uthi uNkulunkulu khona uloti lapha yana. Ngiyacela baba wami khona uloti. Yes bazalwane. This Passover ngicela ukuphendula isithombe besenzeka. Leli Phasika ngihambile nathi ku the annual Passover nayo khonza. Kwase kusho ukuthi uma ngilibuka mamshabalala I saw ibandla in the room because yena uJesu while liphakathi ngabona amadoda eliqaqa ngebhamu the agents of Satan aliqaqa likhonza kanje ngebhamu abaphandle kuthiwe bayekeni balinde bajabule bathakadule mabephuma ziyakhala ibhamu. Ilento eyenza ngathi kini uthi uNkulunkulu ekuhlanganeni kwenu ngase bakhuluma ngisho imessage nathi hawu bazalwane hambani uyokhuluma ngoMatthew 24. Ngitholile indoda bazalwane mhlawumbe ngicela ukisho ngegama ngoba ngiyibonile. Amen. Hayi physical ngiqale ngayibona spiritual. Ngase ngithi uma ngiyibonile ngase ngiyahamba madise ngayoyibheka. Angithi sekungcono sekhona izinto lezi ayibonisa amafido. Ngahamba ngayibheka ngathi indaba uNkulunkulu kade ngikhombiswa lendoda yini ngani kwenzakaleni ngani wasethi kodwa ngimtholile wami ngahamba bazalwane that man is baba uVictor uApostle Victor Mhlaba. Hallelujah. Uma ungayongena ku YouTube kuyiphasika lakhe ukhuluma nge-second coming wakhuluma nge-rapture wakhuluma injumalo zakhe kusukela Friday ntambama wakhuluma nge-rapture ngithekile isihlangano ngomhla ka4 ngathi uthi uNkulunkulu uma niyakhona khulumani ngento ezokwenza ukuthi uma niphuma la ngoba nibhekwa izibhamu ze-entire zonke lezinto ekwakuthweswe usizi olukhulu umuntu angekwazi ukuthwala sizobhekana nawo leso ibhamu siphandle niyezo bazalwane akusiwa amadimoni yezo it's not something ongavele uyikhaste ilento ethi kulotshiwe kumele ukufezeka kugcwaliseke. So into ekufanele sihlangane masihlangane sikhulu ilento ethi sizosinda kanjani naka amadoda phansi senze njani bese kuba ukuthi bakutheleze sinikeza namaguzu ingqona iguzu ijinjele lama-hand gun nithi faka amaguzini esinibhamu nesikuyigaqela ugaqa ama-hand grenade uphathe yonke into ngathi ujinjele bathi uma baqedile bese usidonse eguzini isibhamu bese bekuphikithe konke simkhwanyile simthathe konke bese bebonakala uphakamisa igugu kube ngathi ugwala u4 kanti uzodonsa isibhamu sakho. Yabona nje thina bo-faith esibizela ukuthi we can command bese kuyenze when that time comes I'm carrying my shotgun iseguzi lami ithi I will call God to order wathi leso insuku siyofinyezwa ngengaba am I not the chosen bese ngempela nithi lesi insuku sengithatha isikhathi eside uNkulunkulu I'm getting to a point angakwazi ukuyithwala akusiwo wonke umuntu angakwenza. Obedience to God is everything. uNkulunkulu umlalela nawe uyamlalela udevelop imvelo ukuthi akulalele wena njengomuntu umlalela njengoNkulunkulu. Nile ngayobheka bazalwane ngase ngiyamfika ukuthi kahle kahle ushumayela lezi zinto throughout ushumayela nge-second coming liyababa and bear in mind akasiyena umuntu bazalwane oyishumayela kanye kuphela. He's a man okhuluma ngayo. Why are we preaching on Mephibosheth at the time like this? Because uMephibosheth yazi kufanele kwenzakaleni ngaye babuzethu kufanele uyayifundela iBhayibheli wena ngoba into esobala uNkulunkulu wakho lo muntu onje uNkulunkulu wabenzela umusa
Umlandeli weDibare usobala kulomba. But what we're supposed to preach ilokho kuyi-mixed Testament elisha. La-ke sizofundisa ukuthi ngoba wena ukahlangana nomongcwele othi sikusize sikusondeze kancane kancane as a teacher uthisha ukusondeza-ke kuyo uyaku-introduce kumongcwele until nawe uzuhlangane nomambulu weyimfihlakalo. Manje thina asisinikanga nesizulwane leyo nto. Asinikezanga bantwana bami sizovuma icala phambi kwenu. Asinikezanga into ezonenza njalo. Asinikezanga what is going to sustain you. Asinikezanga into ezokwazi ukulwa ngayo. Because as much as we are in the end times, we are also fighting in the battle of the sisempini yethu ukuzogcina. Amen.